Siyena zile Nkosi uFilemon umfundele sithelo verse 10 kuya ku verse 12. Filemon verse 10 to verse 12 musumfundele no 18 and 19. Ngifisa namhlanje sikhulume nani ngomuntu olusizo, umuntu olusizo. Besibheke namhlanje indaba yomuntu olusizo. Ngifisa ukunithinta namhlanje ngimprovoke ukuthi qenile abantu abanosizo noma abanusizo. Amen bazalwane. Cela ngifundele sithele. Ngikunceda ngomntwana wami engimzeleyo ekuboshweni kwami u-Onesimo verse 12. Engimbuyisele kuwe yena oyinhliziyo yami. Verse 10 to 12 mase ufunda u-18 to 19. Ngikunceda ngomntanami engimzeleyo ekuboshweni kwami u-Onesimo okade engenalusizi kuwe, kepha kalokhu unosizi nakuwe nakini. Usizo Unosizo nakuwe nakini. Engimbuyisele kuwe yena oyinhliziyo yami. 18. Kodwa uma ebonile ngento noma enentana kuwe, lokho kubalulekile. 19. Mina Pawuli ngikuloba ngesandla sami, ngiyakukhokha ukuba ngingaze ngisho kuwe ukuthi nawe unetana kimi elinguwe uqobo. La esifunda khona abazalwane incwadi ebhalwe umpostoli uPawulu ebhalela uFilemon. Sakholana abazalwane. Umbhalela unxusela lo muntu ogama lakhe u-Onesimo. Uthi la esifunda khona uthi Filemon, ngiyakuncenga njengomntana. Wena Filemon ungumntana, ngiyakuncenga njengomntana. Futhi ngikuncengela egameni lomntana naye engimzele enkosini ogama lakhe u-Onesimo. Sanibonani bazalwane. Lensizwa ogama layo u-Onesimo siyathola ukuthi mawuhlehla kahle ulandela umlando wakhe, wayekade ewumuntu owayesisebenzi noma eyisigqila kuFilemon eKolose. Sanibonani bazalwane. Lo muntu oFilemon wayeumuntu wayekade eyisigwili futhi wakade kunehomse ukhonzela kwakhe. Umzalwane ucelile uyisigwili futhi ukhonzelwa kwakhe. Sanibonani bazalwane. Ngala on the other hand u-Onesimo uyasebenza, usebenzela uFilemon. Mawuyilandela kahle indaba uyathola ukuthi khona isimo esake senzeka, wayithola u-Onesimo entshontshela uFilemon. Sanibonani bazalwane. Mekade umntshontsha wabaleka waya eRoma wayocasha khona. IRoma ke bekuyidolobha ke elikhulu kakhulu, namanje iRoma kuseyidolobha elikhulu kakhulu ebekuthi isikhathi esiningi abantu mabebaleka befuna ukuyocasha baleke ukuyocasha khona ngoba uyazi ukuthi kunabantu abaningi kakhulu akulula ukuthi asheshe atholakala. Sanibonani bazalwane. So uFilemon uzalwa uPawulu ngokwevangeli, kanjalo naye futhi uOnesimo uzalwa uPawulu ngokwevangeli. Into lesithola la siyathola ukuthi kukhona isikhathi la uPawulu ebhalela khona uOnesimo, encenga uOnesimo ukuthi amuke encenga uFilemon ukuthi amukele uOnesimo. Nikhona abazalwane. Namacala uOnesimo awenzayo uthi uPawulu noma ngakubonile ngiyacela ukuthi ukubalele kimi lokho. Nikhona abazalwane. Wonke amacala kaOnesimo Filemon ela uwabalele kimi. Kunento ayibalulayo la uPawulu uthi uOnesimo ulusizo kimi. Sanibonani bazalwane. uOnesimo ulusizo kimi. Leli gama
igama leli elithi Onesimu lisho umuntu olusizo noma umuntu osizayo noma umuntu oprofitable. Sanibona bazalwane. Uthi-ke ulusizo ngiyacela ukuthi umamukele engathi wamukela mina. Hayi ke ngithandayo ukuthi into eyenza ukuthi uPawulos azabhale lencwadi ingenxa ukuthi ubone uOnesimu elusizo kuye. Sanibona bazalwane. Lokuba uOnesimu usizo kuPawulos kwenza ukuthi uPawulos azabhale incwadi abhalele umuntu amonile ukuze amamukele nezono zakhe zonke izisho zonke. Sanibona bazalwane. Namhlanje lemini ngizokuchallenge ukuthi ake ube umzalwane onosizo noma umzalwane olusizo, ngoba kukhona izinto uNkulunkulu akwenzela zona ngenxa yokuba kwakho usizo. Awangazi noma khona namhlanje abantu abalusizo babalulekile kakhulu. Ngiyakhumbula incwadi yamakhosi esibili ku-chapter 20 kukhona indaba esiyizwile encwadini le yamakhosi esibili ku-chapter 20. iBhayibheli likhuluma ngomprofethi u-Isaya. Elithi iBhayibheli umprofethi u-Isaya wayeyaka uNkulunkulu ukuthi akayotshela uHezekeli ukuthi Hezekeli, iy'nsuku zakho y'baliwe, lungisa indlu yakho ibe sesimweni esiqondile ngoba iy'nsuku zakho y'baliwe. Awusabonani bazalwane? Lithi iBhayibheli uma ifika le ndoda eqhamuka ethunywe uNkulunkulu ogama lawo Isaya, lithi iBhayibheli uHezekeli mayethembayiswa ukuthi iy'nsuku zakhe sey'baliwe, lithi iBhayibheli waphenduka wabheka ngasodongeni wakhuluma noNkulunkulu wathi, "Oh Nkulunkulu, awuphinde ungibheke imini uHezekeli, kunezinto ezinhle engizenzile Nkulunkulu, ngizenze egameni lakho, bewungeke ukwazi ukuthi ungibheke ungizwele noma iy'nsuku zami uthi sey'nqanyuliwe kodwa iy'nsuku zami zande." Awusabonani bazalwane? Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wakhumbula imisebenzi emihle uHezekeli ayenzile, wathi uNkulunkulu ngizoku-edela iminyaka ewu-15 wonke. Ngoba kukhona izinto esithi masizenze ezinhle kwesinye isikhathi sizenzela abantu kanti uNkulunkulu uyabona. Bazalwane, uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu obonayo. Yingakho kubalulekile uma uphila emhlabeni ake ube umuntu onosizo, ke ube umuntu olusizo, ngoba khona ifavor uNkulunkulu akunikeza yona uma nje uwumuntu onosizo. Kwesinye isikhathi noma ngabe uyakholwa noma ngabe awukholwa, uma nje uwumuntu olusizo kukhona igrace uNkulunkulu ayehlisela phezu kwakho. Hallelujah. Hallelujah. Ingakho isikhathi esiningi uyayibona iy'nkampani ey'ningi zifaka ama-billboard zi-advertise, uthi uvula ibhola ufike kunamabhodi asarawunde iground lebhola, iy'nkampani zivezile ukuthi nazo ziyiphathi yokuxhasa kwale tournament esuke ikhona. Sanibona bazalwane, kwenzelwani lokho na? Benzela ukuthi ngisho sebefuna ukuphulela intela kube lula ukuthi uhulumeni abaphulela intela ngoba balusizo samoya. Kunemthandazo yakho ayithandaza uNkulunkulu angayiphenduli, kanti umbuzo uNkulunkulu ayibuza wona ukuthi mangase nginikeze lo muntu le ayifunayo uzoba usizo kuyo. Awusakubonani bazalwane? Mawuphila ikakhulukazi mawumzalwane usindisiwe, ake ube umuntu olusizo, ube umuntu onosizo. Oh hallelujah. Akekho inkinga umuntu ongenalo usizo ngoba uyathanda ufuna usizo, futhi uyazwela kakhulu umuntu ongenalo usizo uma engalitholanga yena usizo. Umuntu ongenalo usizo uyazwela kakhulu, usuke azi ukuthi kunosizo abantu ekufanele banginike lona kodwa bazange baze banginikeze. Sanibonani bazalwane? uNkulunkulu ngelinye ilanga uvela ngengelosi. Hallelujah. Kwincwadi yeZenzo chapter 10 lithi iBhayibheli kwakunendoda ogama layo uKhoneliya. Awusabonani bazalwane? Lithi iBhayibheli le ndoda yayenza izinto ey'ningi ey'nkulu yenzela umphakathi, yayilusizo kakhulu emphakathini. uNkulunkulu wathumela ngengelosi yakhe ukuthi Khoneliya, iminikelo yakho yonke ibonakele phambi kaNkulunkulu, nalo usizo lakho lonke wabe
uNkulunkulu waphendula imithandazo kaKhoneliyo ngesizathu sokuthi kunezinto ezinhle ekade zenzela abantu. Wena yini into eyenzayo oyenzele omunye umuntu? Uyazi ukuthi khona abantu abangafuni ukwenza into enhle. Ngisho sekuthiwa ake uxhawulisa umakhelwane wakho nje umncome agolozele umuntu omakhelwane wakho kuyena ngaphakathi ayikho into enhle ayibona ifanele isibekele komunye umuntu. Kodwa yena uma egqoka into entsha umfica ebuka esibukweni yena mase income ngaphakathi mase expect ukunehamba la nathi fanele simncome kodwa yena akakwazi ukuncoma umuntu. Kunemthandazo yakho osuyithandaze kuNkulunkulu ayiphumeleli nama-fasting owafastile ubona izinto zakho ey'ngenzeki kanti amazulu abuzana ukuthi yena yini ake wayenza wayenzela omunye umuntu. U-Onesime wayenza iphutha elikhulu wayenekhala elikhulu kakhulu kodwa ngesikhathi efika uPawulos esetilongweni lithi iBhayibheli waba usizo kuye. Waba usizo ngokuseva. Kukhona abantu abasevayo kanti lo ukuseva kwabo kuphenduka kube yiphunga elimnandi kuNkulunkulu. Uyakwazi ukulanda ifavor kaNkulunkulu ngokuseva nje unga-expecte ukuthola lutho. Sanibonani bazalwane. Ngoku-Onesime useva uPawulu aka-expecte ukuthola lutho. I was shocked ngolunye usuku uma sidlala la nabafundisi ama-guest ayekade ekhona la ngelindaba sahlala inkonzo iphume ngo-9 kwaze kwashawa 10 saxosha bathi ugesi uzophela kunelo shedi ngezoqala manje ngo-10 kuma sathele sijika nje ikhona la sisho ukucisha ugesi. Uma ngiphuma kugcwele la emnyango abantu abasevayo la esontweni. Uma ngibuza ukuthi ngisahleli lana ngigodukile bathi ngeke sihambe isubject sengaphakathi. Nathi kuNkulunkulu laba bantu lento abayenzayo abayenzeli mina abayenzeli guest speaker kodwa abayenzela wena. Kukhona into Mose efanele ukuthi ubanikeze yona ngalokhu kuseva kwabo. Because ba-understand leyo umsebenzi abawenzayo noma bangenza kube ngathi benzela umuntu kodwa benzela umuntu benzela uNkulunkulu and lo Nkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu ongawadla amandla omuntu, uNkulunkulu ongakweleti umuntu. Hallelujah. Amakala ka-Onesime uyithola sethethelele wona ethethelele uFilemoni ngesizathu sokuthi useve uPawulos. Nikhona bazalwane. Ingakho kubalulekile uhlezi uyibuza umbuzo owodwa. Mawumntwana kaNkulunkulu ikakhulukazi ukhonza kuleli bandla ubaba uPostoli bejwayele ukusho kakhulu ukuthi ibandla leli labantu abanothando kodwa wena uthando nalo yini? Ngoba lithi iBhayibheli uthando lisibekela izono eziningi. Uma usakwazi ukubona izono zabanye abazalwane kusho ukuthi ulekho othandweni ngoba uthando lulodwa likwazi ukumboza izono eziningi. Lithi iBhayibheli lona uthando lwakhe lutheliwe luchithiwe enhliziyweni zethu. And once waba nothando unothando bengathi ungapha. Uyazi ukuthi makuthiwa sesiqaleni oma-soup kitchen la every Tuesday la mamenyezi lapho na umuntu obuzayo enhliziyweni yakhe ngayiphi imali yonke lento soyithatha soyenza kanje. uNkulunkulu efuna ukuthi yenzeke into uNkulunkulu oprovider. Awufanele bazalwane uNkulunkulu oprovider and abantu azobasebenzisa uprovider thina khona esigaba. Kodwa into ebalulekile kakhulu ukuthi umbono kaNkulunkulu awuqhubeke. Awumbuze umakhelwane ngempela wena usizo noma wena usizo. Makhelwane yakhumbula ukucisha ijuice kushisa ngeke kwakho yakhumbula.
uJesu yathi inceke yami iyagula ekhaya sanibona bazalwane yathi inceke yami iyagula lithi iBhayibheli iyikhulu sesinagoge izona esayinceke uJesu zithi Nkosi sindisa indodana yale nkosi ngoba lo muntu yena wasakhela lesinagoge esikhonza kuyo. Hallelujah. Noma uJesu wayenaso isikhathi sokuyisiza noma wayengenaso asibone eBhayibhelini nakucacile kodwa into esiyibonile sibona ama-elder kuyiwona ncenge uJesu athi Jesu siza lo muntu ngoba njengoba na ukhule sikhonza laphaya uyena wasakhela lela sinagoge. Lesi iBhayibheli uJesu mayekuzwa lo wathi uJesu asihambe siyakhona kwayiyo futhi le ndoda ethi Jesu ngicela ukuthi ungayi kodwa thumela izwi awusanibonanga bazalwane lo lento athi uJesu usukela ebuncane baba angaze ngibone umuntu okholwa ngale ndlela akholwa ngayo ngoba lo muntu uthe asikho isidingo sokuthi kuze wena Jesu kodwa thumela izwi ngoba ukukholwa kwethu bazalwane kuvela ngokubamba izwi nokusho kaNkulunkulu. Bathi into engiyithandayo ukuthi le ndoda ekwakheni kwayo isinagoge yayingazi ukuthi iya-invest yayingazi ukuthi iyayibekela ebekuwusizo. Haleluya. Mhlawumbe ababefuna ukwakha isinagoge babengenawo amandla okulapha kodwa yena yayithi iyasiza kanti ayazi ukuthi isiza yona. Uma upha ompofu lithi iBhayibheli uboleka uJehova. Oh yes, lithi iBhayibheli ma upha ompofu uboleka uJehova and uNkulunkulu uzokukhokhela accordingly. uNkulunkulu esimkhonza uNkulunkulu ongenasikweleti ongayifuni ikweleti zonke izinto ozenzayo uzenzela abantu bakhe uNkulunkulu will reward you accordingly. That is why kubalulekile wayekasho umpostoli athi mina ngabe ngifune ngibone ukuthi ubani engamupha wena njengoba uyiqonqela ungamele ukulahla into kunokuthi uyipho omunye umuntu. Sanibona bazalwane ake sibe abantu abanusizo sibe abantu abanosizo even endaweni esiyakhele sihlala kuyo asingabe abantu abecela usizo abantu wena ungakwazi ukunikeza usizo kodwa unalo. Ngeke basesamisa labantu beforum sabazana abantu beforum asibasize nayi forum kodwa ibona kuyali forum ngesikhathi semove to another level iyona kade gijima la isiza ilekelela igatha nenza abantu beforum nathi sibuyisa back ngoba nikwazile nathi kodwa abanye bethu babebula bethe ndenza Hallelujah. Mawuphile emhlabeni ake ube nento ethi mhla wadlula emhlabeni kuyokhala mhla wadlula emhlabeni ukhona yena umuntu ozokhala. Kunabantu ebebhizi ukuthi asihambe sixolisa kubo uma umpostoli edlule emhlabeni ngoba siyalazi usize kade nalo kubo sibatshela ukuba umpostoli njengamanje akasekho wena mhla wadlula emhlabeni kuyokhala noma bazoletha abantu saphumula. Sengibonile ukushona abantu even nalama social media khona abantu abashona celebrate abantu wala abantu be-celebrate kudlula umuntu emhlabeni yini isizathu sokuthi mhlawumbe bebengaliboni usizo lakhe enakho abeve bengafuni ukusiza abantu abanakho abeve bengathanda ukunikela abantu abanakho. It is true ukuthi into yakho isebenzele kanzima kodwa umusa kaNkulunkulu okwenzelwa khona ukuthi uzube nayo lento nayo umusa kaNkulunkulu and umusa kaNkulunkulu kubiza ukuthi asibuyisele kuye kwesinye isikhathi sibuyisela kuye direct ngokuzonikela la esontweni kwesinye isikhathi sibuyisela kuye ngokupha abanye abantu abasisarawundile akufunda nabo akusebenza nabo akuhlangana nabo kodwa uyakwazi ukupha abanye abantu.
and uNkulunkulu esikhonzayo uNkulunkulu obathandayo abantu abanosizo. Khona abantu ngisho ukuthi umuntu uyathandaza ayikho into ephathekayo nayo uNkulunkulu. Ngizeke Nkosi ubonile imisebenzi yami engenzile. Iqiniso lisuka bazalwane. iBhayibheli lithi ukukholwa ongenamsebenzi kufile. Noma ungakholwa iqiniso lisuka ukuthi mase samkela uJesu waba yinkosi nomsindisi asakwazi ukungena esokweni sinokuphila okuphakathi. Kodwa ukukholwa ongenamsebenzi kufile. Kufunakala uma uyikholwa iba yikholwa enemsebenzi. Mama sethu asume labantu bayiwani ungafakazi wena sibeke umuntu la sithi abantu abafakaze ngayo abantu abafakaze ngayo wena khona yena ungafakaza ngayo ngoba ngisho abashonelwayo awukazi uvele nakayo ngisho abagulayo awukazi nakanye aphathi khona makuthiwa kuyanikela hayi khona ukunikela nje oyivuma khona ungayivumi futhi futhi uhlale phansi uhlale khona. Haleluya. Umbuzo ukuthi ukhona yini umuntu ongami athi wonke amacala alo ngisho ngathiwa balelwa mina. Haleluya. Ngoba uPawulu sifonema ethi Philemon uma uthi wena uyindodana yami no-Onesimo naye indodana yami uma uthi ubonile ngicela wonke amacala akho abalelekile. uNkulunkulu bazalwane fanami amengathi ngisho sekuthiwa sesoneneke la kodwa uNkulunkulu ngemisebenzi siyenzayo uNkulunkulu asimele. Haleluya. uNkulunkulu asimele. Ithule lentula umkhulu wami ozaluma elalithi uJesu ungimele ezulwini. uJesu fanele akumele noma ngabe ukuphila okhona athi noma ngabe iziphi izinto noma ngabe uyahluleka ngendleleni kodwa imisebenzi yakhe ayenzayo yenza ukuthi imisebenzi emibi yakhe ngiyishaye indiva nginakele imisebenzi yakhe ayenzayo. Asipromote ukuthi abantu benze wrong kodwa yini right oyenzayo usuyenzela abanye abantu. Usizo luni. Cela siphakame sinakho.